Suka madoda ngizwa inyakazi South Africa ngokana ngisabathe ngiyathula ngiyaziba ngiza ngathi inyakazi Africa yonke ngathi ngiyaziba ngiyathula kwavele kwanyakazi umhlaba wonke jikelele igama Mr Friday wabantu Mr Friday igama uhlelo izwi elamaciko lapho khona sisuke sikupha izindaba nezingxoxo zamaciko angithathi ithuba ngibingelele weyinsizwa nentokazi zakithi ngokhulu ukujabula nokuzithoba ngithi sawubona noma sanibonani seliphindela duma lelo Zulu izwi lodumo laduma lomthathu umuntu lithema liduma lokhu laduma kakhulu lathatha inkuzimalanga yomlingisi uWiseman mncube owaziwa ngoSbonelo kumdlalo uZalo. Sonke sikhumbula ukuthi noma sonke wonke umuntu ubonile noma wonke umuntu uzwile ukuthi uSbonelo wakuZalo ushiyile kuZalo okugcine kwenza abantu abaningi bagxeka uZalo abanye baze bazama nanokuthi befake ikhalazo ngokuthi indaba uSbonelo bemxoshile kuZalo. Lensizwa ke isiphendulele yona ngokuthi kungani ngempela kwenzakaleni kungani igcine ishiya kumdlalo uZalo. Uthe uSbonelo usuke oqinwa imisebenzi eminingi kwaphoqeleka ukuba alishiye uZalo. Uthe akulona uZalo limdedelile kodwa nguyena olicelile ukuba limkhulule ngoba ubesefuna ukukhula endimeni ezokulingisa. Ubesefuna ukuqhubeka feze wonke amaphupho akasenawo ngenxa yomsebenzi ngenxa yetoho noma ngenxa yesipani isona sigcine senze ukuthi lensizwa igcine ishiya kuZalo. Suka madoda uthe kunabantu ke abagxeka uZalo ngokuhamba kwakhe kanti ke akucatshanwanga futhi akubangwa ngalutho kube isinqumo esithathwe uyena ngoba ubesihlala isikhathi eside kulomdlalo uZalo. Uthe uyena oye kubaphathwa acela ukuba bamdedele nabo ke abaphathi bathi nonsizwa siyabona amagalela akho. Uthi ke njengamanje My Brother's Keeper kuMzansi Magic ngo-7:30 ebusuku kanti futhi uMatasa kahleli obusy ulungiselela ukushutha isizini yesibili yeShaka Ilembe kanti futhi kunomunye umdlalo akazobonakala kuwo kuNetflix. Uthe ufisa ukubonga inkampani eqopha uZalo iStained Glass ngokukholelwa ekhonweni lakhe. Uthe le nkampani kade yayiwe ivuka naye ukube wathi ubeqeda iminyaka eyisithupha kuZalo usebuya kwi-hostel usebuya kwi-the wife ingenxa yayo le nkampani iStained Glass. Uthe uyabonga kakhulu ngezindaba amnikeze zona. Uthe akaqinisekise ababukeli boZalo ukuthi uphila saka njengoba kukhona abasafonela kubo bebuza ukuthi usaphila yini ngenxa yomncwabo obusezingeni eliphezulu. Abantu abaningi baze bayitshela ukuthi hayibo uSbonelo ushone ngempela. So uthi akaqinisekise ukuthi no kahle usaphila futhi usaphila saka. Uthe uyabonga kubona bonke abalandeli bakhe abalebe sekumsebenzi wakhe. Uthe ingakho ke ethatha isinqumo sokubonga bonke abantu ababambe iqhaza empumelelweni yakhe emcimbini ozokuba seStable Theatre eThekwini ngenyanga ezayo ngenyanga kaApril. uWiseman mncube lensizwa eyasolundi ubuye walingisa nakwi The Kingdom, uKhakai, Gold Diggers, Generations, The Lies, Rage of Lioness, The Turning Point, Liberty Ngozi neMamelo. Kanti ke lensizwa iqale ukugqama endimeni yokulingisa kusukela ngo-2016. uWiseman mncube ulamana noNtando mncube obengubhekile kwifa lakhe noOmega mncube onguphelelani kuZalo. uWiseman mncube ulamana noNtando mncube obengubhekile kwifa lakhe noOmega mncube onguphelelani kuZalo. Lensizwa ke ibuyiculi ngikhuluma nawe nje kumanje kunengoma yayo yegqoma ephumile ethi Pick and Choose esebenzisana khona noVukani Khoza weSkomplazi. Gama lami nginguMr Friday uhlelo izwi elamaciko. Ngithatha ithuba ngibonga. Yabonga.